Receive the glory. It's all about you. It's all about you. It's all about you. Oh, it's all about you, Lord. It's all about you, Lord. It's all about you. We love you. It's all about you. Oh, it's all about you. Hey, and Amaya. Oh, we worship you. Higher, immortal, higher. We love you. We love you. We love you. We love you. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you. We love you, Lord Jesus. Oh, we love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. You know I like you. Your presence we feel, oh God. We appreciate and welcome you. Just close your eyes and lift your hands. Don't watch us until you come again. Just worship the King of Kings. Wonderful Jesus. And look to Jesus.
asasa ukukhonza ngayo uNkulunkulu singafika endabeni yakhe. Kufanele sifike in his presence. Then you will know what to worship and you will know what to give unto your Lord. Kuthiwa makhulwa noJohane ePatmos kuthiwa uthi ngezwa izwi lithi come up here. Amen. Johanne bayikwenye indawo kwathiwa yabona ufuna ukuzwa lezi zinto, you need to be the spirit. Abesethi ngangikumoya wosule Nkosi ngezwa izwi lithi come up here. Ingakho kusithiwa there is a here ye anointing. Oh yes. Until we reach a place, it's a here ye anointing. Oh yes. At the age of 30, he was anointed. Ministry. This is my beloved son, of whom I am well pleased. That's it. Way down. Was it the Panama? Jesus was shita Moses. Amen. Ukulanda abaphezulu akuye nobani ukukhula indawo zekingdom. Uma wona phaphasa ukhuluma ukwahluleyo kumuntu zasemhlabeni kodwa wazi you come up here. Ukhola izinto ozikhulumayo ufuna uxala abantu abakhuluma ezinegative nokwahluleyo vele amadle bakho avande. Ngoba wena noma uphila nabantu kodwa khona umhlaba obuphila kuona futhi. People are watching. This is my son again. Learn. Not that I am. Any chose the level. Was it your name? This way. Yes. The here ye. Anointing. Now fear the way choose. It doesn't have rules. Here comes the vessel of God. Amen. As far as I'm Amen. Ngoba ukhuluma usukliya level. Amen. Oh yes. Yabona utakazi yami ithemishalisha lento yishelisha mzane. Besikhathi yenza umuntu akhume into ukungavela ngaso sikhathi akconnect nento ethile. Akconnect nento ethile. Amen. Amen. iBhayibheli imnandi bazalwane. iBhayibheli imnandi. Yabona bazalwane ingakuthi uNkulunkulu ayiphelele ukuthi asisize even nasenganeni zethu. Nengane zakho ungayithathi ukuthi ingane nje. Ngoba you never know ukuthi lo muntu omzelo uselingelosi. You never khona inoma ukuthi ezweni tusi ezweni xeke ezweni yefakeni khona abantu abeza la emhlabeni bekhishwa amazwi. Ezweni kana izimazana akani ngalokho uthatha ngisho lo wama meza wathiwa umuzala ungathethe ukuthi lo muntu omzelo nabantu unama happenings that are happening in the spirit. Oh yes. Kunezinto bazane esisigeda ukuthi asikho umoya. Singena siphuma siyahlala kuphela inyanga yonke uphumile ungazazi noma uyakhona noma ukhona yini. Nje uhlelo ungazazi noma awukhona noma uyakhona. Konke esigejayo esapha indaba lamafter spirit. Kule mibhalo ebhalwayo kule inkulumo ekhulunywayo. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu usemhlangane noNkulunkulu uyahluleka. Kuyenza uNkulunkulu athi asemhlangane noNkulunkulu bangabe khona uNkulunkulu. Bakhe imihlangano yabo. uNkulunkulu ebalethele izinto. Owabethe bazalwane. So ngithi-ke align yourself. Sibheke ukuthi ngabe kusahamba kahle ngoba khona imihlangano ehlangana uNkulunkulu. Ngantshela ngathi in the happenings of the happenings emazulwini. Kukhona abantu besemhlabeni nje kwethu. Babekwazi ukuthi abantu imihlangano yamazulu. Kana khona bezayithi uyawuma indaba uyenze. Khona abantu abawazi ukuthi bani uNkulunkulu bamise isimo sazulu. Le izulu 22
limi lakalingashoni ngoba sekhulumile ozwi lakhe aphikiseke. Ngiyezwa abazalwane, sinikezwe igunya, sinikezwe amandla, sinikezwe ubukhosi, sinikezwe inkazimulo. Uyini umuntu uzumthanda kangaka, uzumnakekela kangaka, umenze wabakaphazela wakho, wampenza lenkazimulo ngomkhosi. Yonke into wayibeka phansi kwey'nyawo zakhe. Hey. Thank you, Jesus. If you can know, ube nokwazi okwaziyo. Amen. Ube nokwazi okwaziyo. Uma ulethe emhlabeni une-appointment ne-destiny yakho, khona indawo odluliswa kuzo. Uma usemhlabeni ubizelwe i-destiny ethile, amen bazalwane, khona izinto ongaziyo. Awudli yonke into, awuphuzi futhi yonke into, futhi awuhlangana nabanye abantu. Hayi ngokungcono, ngoba i-destiny yakho ichaza uhambo lwakho. Ngicela ukuthi asimaze before bazane lesihlalo siyakhonza lana abantu abasha. Siyacela ukuthi ukhona ungahlala ekhaya uzame sizokhonza bazalwane. I believe ukuthi umfundisi uNkosi this Friday ekhaya kakhulu. I believe ukuthi siyazenza izinto zakhe ukuthi iyakhala yambuza ukuthi iye kumfundisi. So bazane Science ngimeme bazalwane nami umfundisi noma khona umfundisi nami ngikhona bazane ngikhona uzohlala ikhoze kanye naye sengivela kuthanda khona abantu abasha yazi ave umnandi hey ziyasha izodwa aziyabuya bofesa ngizokuhambisa phesha apha Jesu kodwa wari ya funda ngokutanga ngidlala futhi akathi ngithola ngokuhambisa nje kodwa ngifuna usamlapha uma uNkosi ke lezi senze uNkosi walungela. Oh okay. Okay ngiyadla mina bese ngizokuza. Asibukene phela azephela sizotha ukujulile nje pheshini. Sizotha sisimane pheshini. Oh Jesus. Chapter 3 bazasindele bese thana zeni manje. Team yami yadlala namhlanje kufanele yowina. Naku bekho uzile. Now, if it's for one move approaching, don't get it. But look at open but they move. It wasn't in the market. Chapter 3 verse 10. Chapter 3 verse 10. Uze imibuso nabanamandla emazulwini bazwiswe manje ngebandla ukuhlakanipha okuningi kukaNkulunkulu. Sala esingisiwe. Makolo verse 9. So, okay, after verse 7. Okay. On which I became a minister according to the gift of the grace of God, given to me by the effective working of His power. To me, who am less than the least of all the saints. uPaul wayengekho kuministry kaJesu. uPaul wayengekho okoJakobe noPeter noJohn noJesu. Ingabethi is the least among. Ingabethi ngomncane phakathi kwabapostoli ngoba yena wayengekho. Amen bazalwane. Kodwa konke ishoyo ukuthi ukhona awuphinde verse konke ngifuna. Verse 7. Yeah. Of which I became a minister according to the gift of grace of God, given to me by the effective working of His power. There is what we call an effective of His power. Amen. It's not amanda, amanda aletha effect. Amen. Hey, Bazalwane, if we can know who we are, if you can know. Ukuthi wena uhamba namandla ezibhilini zakho. Ngizazabela ukufundisa iphazi ngoba shumayeke. Uhamba uPaul wathwala namandla wathi okade kuyibhukukini. Yeah. Sekishayile. Hey. Kenga ukukhulu okumazi. No ngathi yangilahlekela sengishayisile.
ngoba ngibona engakhona amandla ehamba nawo. Now I want to fellowship with this power. Funa wabona khula wabele bazalwane. Enawo manje igama nawo uKristu. Amen bazalwane. The effectiveness of his power. Batha bafundile is a dynamite. Dynamite isiqhumisana labathiwa kunyiswa intaba khona imishini ethile befika ifakwe lapho eshaya ihlazo nobathiwa kwethu engana. Amen bazalwane. Makhulu ngedynamite noma dynamite khuluya ngento uNkulunkulu athi ukusindiswa wayifaka phakathi kwakho. Amen bazalwane. Ohamba nayo kodwa manje ngikuthi awuyazi futhi awuhlanganyeli nayo ukuze ikwenze izinto. Amen bazalwane. Funa ngithi verse 10 verse 1. Verse 10, Oti, to the intent that now the manifold wisdom of God might be made known by the church to the principalities and powers in the heavenly places. The intention of God, inhloso kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu bazalwane unezinto, the manifold wisdom, kulokuhlakanipha kaNkulunkulu okujule ngendlela emangalisayo. Amen bazalwane. And ukuhlakanipha kwakhe akho kwakhe nje. Ufuna ukuthi ibandla likwazi ukuhlakanipha. Amen. Ukuze baselikwazi nokuhlakanipha kwalo kwaNkulunkulu akubeke kulo ibandla. Bese ibandla lazise, meaning lideclareishe kwimibuso nabanamandla ukuthi likhona emhlabeni uzobusa. Amen bazalwane. Ngoba kukhona into ezibusayo emhlabeni ongafanele ngabe ziyabuza nxa uthi ibandla alikwazi ukuhlakanipha okuningi kakhulu. Amen bazalwane. I was sharing this in Golden Beach. There were guys who were the generals of faith. Oh yes. Two of those guys, there were two. I was on which I'm Jeffrey brothers. Two are figure in a way coming for the revival. Amen bazalwane. Uthiwa the place was normally full packed. Kodwa into eyenze wathi ukuthi kuthiwa bafike endaweni disable, wathi ukuthi disable. Yabona disable kuya ngokuhlwa kodwa disable sathi ukuthi khona ngoba umuntu ngombona phela etheksini shifting lapha uyamba lenqola wona le ndawo lesi indawo sefana nendawo le ndawo le ihlehlela emuva behamba uhamba ngale ndawo namandla ngomoya khona abantu disable ukuthi ukudisable bakhe inyawo zitwistekile endawo bayibheke phambili bheke emuva ingalo le ibheke kanje yonke into iflathela ayihlelekanga. Amen bazalwane. Kuthiwa those guys kuthiwa befike endaweni bavele bathi nje message yami ayithi njalo ndisile nothing else. Kuthiwa mfethu umlenze noma wathi uyibhekele i-direction yayo ibuyela ithatha indawo yayo iqonda ithi nomuntu noma kuthiwa bekwesiphi isimo. Amen bazalwane. Kuthiwa mama kuthiwa uma umuntu ihlo liphumile kona manje bazalwane ihlo le ndawo lephumile omoya abantu bafake umabu abantu ukuthi akukho lutho. Amen bazalwane. Kuthiwa those guys when befike endaweni no what did this different what they say the Lord is here. Kuthiwa uNkulunkulu wayekwazi ayemazulwini uNkulunkulu abuye nele elishasha. Amen. Uma kuthiwa bekhuluma buze empini kuthiwa oqhatsha athi ukukhathelile uNkulunkulu akarestoration ihlo lomuntu libuye libe pure njengengane encane. Amen. Lento angazi ukuthi kuba njani masifunde eBhayibhelini ukuthi asingayiboni inawali. Amen. Kuthiwa indoda uNkulunkulu wayenza yaba iqhawe namandla. uNkulunkulu kuthiwa wayenikeza uqoba ngayo kodwa bese kuthiwa kodwa yayimthongo namandla. Kuthiwa uqhawe bayabuyisizana
noma ilwa izimpi inqobo kodwa ubuhlobo olukona ababusenje. Amen bazalwane. And you know ukuthi umuntu onobuhlobo kanje isha wayethithwa kanjani. Kodwa umuntu wayenikeza uqoba nonamandla. But kuthiwa kwafika intombazane encane yathi uma ungake uye ema-Israyeli khona umprofeti. Hey, Nkosi yami. The manifold wisdom of God. Le ntombazane izokwazi ngomuntu oyiqhawe namandla onqobayo kodwa enokho ukuthi ukhona ukuhlala phakathi kuNkulunkulu. Kodwa lokuhlala phakathi kuNkulunkulu akuhleli nje mazulu uhlele ebantwini. Kuhamba ngabantu, kukhuluma ngabantu, phatha ngabantu. Kuthiwa wathi ukhona wathi ayihamba. Mayefika lapha kuthiwa vele wathi lo muntu waNkulunkulu. Kuthiwa wangavele ngisho ukuvela ntosi wasebathi. Nomunye uyaqasa ukuthi wangavela wasethi kabani nimtshele lo. Unamandla ukuthi ahamba ageza eJordan 7 times. Wathi wathi manje uyakhula ukuphakela. Wakenza untafula phakathi. Amen. Ulekethi. Kodwa Nkosi yami bengekho nje imfula yangakithi. Sengabe kangaka ushiyagula. Ubheje ngendaba. Kodwa manje uphakela. Lalela uthi akasangiboni ngokungibona Nkosi avele nohlamba athinte nje abantu bayithanda eziphathe kahle. Akasangiboni akasasho namazwi asathi nje mhlambe ngixoboze endawo uthi akuhambe bafike kwasuka omunye nje seceleni umuntu nomehlanye umuntu ephilayo wathi kodwa ke Nkosi yami awuthi namandla uthi awu esinto langanga ethanda ukugeza yini ukugeza uthi along the way waphila along the way before afike emazini amphiliphelile wathi egeza nje waphila akaphiliswa ngamanzi waphiliswa ukulala instruction yomuntu wamuntu. Amen. Ngoba lethi kodwa angisamboni umuntu Jesu. Hey. Asasho ngisho ushilo wathi ambegeza ufunani wena bakusho ukusho kwakhe kumlomo kaNkulunkulu. Amen. Kodwa bakupha abantu bazofuna uNkulunkulu bazana uNkulunkulu ufikile abantu phakathi kwabantu. Amen. Mabese maphumuso zabantu. Amen. In fact izobona ukula lona namandla. Amen. Izobona delekile lona namandla. Awamele bazalwane kwaba lesigayi bayogeza wabuya ithi iBhayibheli wabuya ubuso bakhe engathi ngomntwana. Restoration. Amen. Kwathi ukula ahlula yini kodwa ifakwe kumabulu. Uthatha lapha ezelisha. Kwathi ukula uthwathi losikhathi loseni dalolisiya kuthiwa umuntu noma umuntu wa ngenxa yoshukela wancane umlenze. Mama bathi dalolisiya. Emazulu ka-restoration busi inyawo ezadliwa ushukela. Ngoba there is masisho nje siyibusebenza bazane there is nothing impossible with God. Kusho nje sesikhathi esingisi. The manifold wisdom of God bazana uhlakanipha okuningi kaNkulunkulu ufuna ukubazisa ngebandla hayi azise nje abantu abakhona azise imibuso nabanamandla ebasisa the gospel of our Lord Jesus Christ. Uthi Paul anginamahloni ngaleli vangeli ngoba lingamandla kaNkulunkulu. Amen. Ivangeli bazalwane akusikho ukukhuluma nje kunenzeki lutho. Ivangeli amandla kaNkulunkulu. Uma ivangeli sihlukanisa namandla kaNkulunkulu alikho ivangeli. Ba ivangeli amandla kaNkulunkulu. Amen. Ivangeli indaba ezilungileyo ezishintsha umuntu kwisimo omfike eyiso angafani sefike wena uthi kuphuma nje kwalo umnyaka ashintshe impilo yakho. Amen. Well, it's the good news. Uma umuntu egula kufanele uma sisiphethe indaba ezilungileyo aphume ephilile. Uma sisiphethe indaba ezilungileyo shumana ivangeli nabampofu baphume empofini babo. Amen. Baya uJohane baya kuJesu babuze uJohane uthumile wathi asizobuza ukuthi ngabe uye yini noma salidozayo. Wathi abantu umtshele ukuthi abangaboni babona. Hey. Abangahamba yahamba gospel. Yes. Babona abangahamba yahamba. Abangaphuma yakhulu. Abafile bavusa. Abaphofu bashila izivangeli. Why bashila izivangeli? Ukuze baphume empofini babo. Amen. Ivangeli lethu aliphelanga uma umuntu sihlangene naye empofu afele empofini bakhe.
aliphelanga ivangeli lezi kwahlangana nomuntu impilo yakhe ingashintanga ahlale ngashintanga esehlangane nebandla. Aliphelanga ivangeli bazalwane esilishumayelayo uma impilo yomuntu ifana nendlela kade iyona izolo kodwa wathiwa uyilungu lomzimba kaKristu. Awamele bazalwane ahlale emphofini bakhe ahlale esifeni sakhe seminyaka azasazi isifo sakhe azasamlethe isifo sakhe kodwa ebesemzimbeni kaKristu. Kodwa lo mzimba awona wakhe waKristu enhloko yalo mzimba uKristu inhloko lwakhe. Uma uKristu ephilile nomzimba wakhe maluphila wonke namalungawo fanele uphumelele futhi wonke fanele uphile futhi fanele ube right empilweni. Awamele bazalwane yakokela babakanje futhi nalele vangeli lepostoleni sishumayele uthando ngoJesu qala nguyena ocebisa abantu asimume uJesu ecebisa sishumayele phela sithi uJesu njengenhloko endiyokutokhe yakhe kumele iphumelele. Awamele bazalwane ngokonke kufanele nomzimba uphile futhi ngoba akhonzela ke noJesu umzimba uphile. Ayibonyakizwa naye bazalwane akho ithunya ezisona ukugula. Azikho bazali ithunya ezisona ukugula. Ukugula unathi kwabe kunani ukugula konke ukugula kwakho kulokunesa ungayena sesibhedlela uthi ngiyabona ukugula kwakho into nje esibhedlela ukuthi umzimba ule uma uzwa something empilweni engemnandi uyale-exercise umnandi azobayini ngoba uvele uma udala wenza udala ukugula wengake athi I have come that you might enjoy life. I have come that you might have life. I have come that you might have it more abundantly until it overflows. Not overflow. Ungabuza mama wenza umfulafula. Wathi mase bomfulafula iqale ubone ikhuphuka ubona amagwebu bese bona manje uphotha amagwebu phezulu ubone ikhuphuka ubuhlungu as an overflowing. Uma amazi wafaka kwi-container uma segcwele uma sibona ephuzwa ngaphandle there is an overflowing. Ileyo mpilo kuJesu ayizele kuthina njengebantu sibe nayo impilo ekhrizimayo. Awutheki izinto ngokugula futhi awusondezwa ithunya ngokugula ngoba usathanda ufuna ukwamukela isimo sakho ukuthi thina nje fokutshela ukuthi mina I'm a daughter of God, I'm a son of the kingdom. I will never be sick. I will never be sick. Who's hey, I ibambe. What part? Ngani iconfess izwayo. So confess la mfunu yakuyo. Awamele bazalwane. Saluthandaza nemisebenzi abazikhulumile usisotho. Uzange bazalwane ukuthathulike. Egamele muzayiki mina I done what I'm supposed to do and finish. Kana baita nini bazalafusha ukuthi ngebandla sazobona into yazi. Amen. Mhlawumbe ngicabanga ukuthi ngebandla sekuphelile. Akapheli. Une-restoration ezayo. Une-restoration ezayo. Yokubuyiswa kwezinto ezazi kwi-dark age of the church. Amen. Baqala abapostoli intusi basiliswa 10,000, 5,000 imihla ngemihla nezela abasiliswayo baphiliswa abantu babona amandla kaNkulunkulu bavala bashawa babulawa babambeleka ibhetho bayivusela kwabantu ama-generals of-faith ayibapha yagijima la babona isikhathi labanye beyidedela phansi kwaba the dark age of the church. Now uNkulunkulu urestoration ibandla to his former glory ulibuyisela enkazimulweni ewafana ukuthi lihambe ngayo lithathe la abanye beshiya khona bese uma restoration uzobuyisa nezinto ezalibala ngesikhathi fangabe zenzeka ngalesikhathi se-dark age of the church uzozirestorisha seziphindaphindile. In any way vele i-message ongayikhona ayisebenzeli. In any way uNkulunkulu uzokwenza into ezomangalisa abantu. Yeah.
ujabule usebanjwe njengamanje ukuthi Nkosi ngiyabonga ukuthi wambule amehlo ami ngesikhathi samanje. Ngoba there is an anointing esingena kuyo, there is a move esingena kuyo. Ongeke ibonwa bonke abantu ngoba kukhona abantu abasondelayo. Coming up. Shifting from people. Shifting from multitudes. Bese la uNkulunkulu ekhulumela khona. You will see that glory in manifest in our midst. Amen bazalwane. Yeah. Ayakuzokwenza uzobona hayi ngathi yasana. Uzobona ongathi ngiyayibazisa. Uzobona into angasonile. Amen bazalwane. Bana madibona abo isikhathi siphelile. And futhi asaba athuthukele. Aphe intatheko. Ngathi naba bevuka. So arise and shine. The glory of the Lord is coming upon you. Amen bazalwane. Yeah, the glory of the Lord is coming upon you. And ukuleza nenkazimulo nalabo nje sengivama. Tusi inkazimulo ayizona iza nemali. Amen. Uma umuntu unenkazimulo namandla yazi ukuthi lapho une-influence. Uma une-influence nemali bakhona. Ingabantu abathi uthi uma uthi uyathi noma ebheka kodwa ngoba inemali afuna alalelwe akalaleliswa ukuthi ingoba uhamba kahle ulalisa imali ngoba imali irepresent amandla izwi Amen bazalwane. So uma ukubuyisa that glory in the church iglory ihambi yodwa yaba namandla makhona amandla khona nendlela. Oh yes. Ngiyakutshela usoze ebandleni uzofuna ingcebo. Njengoba usayifuna kwendawo uzoyifuna uzothi laba babusisela laba abakwa so blessed. How many bazalwane? So shakisa uthola lapha ngeshadisa uwe la ushade ukuthi usekade ukushada ngane mshado sekufuna imali. Amen. Hayi ngempela siyasebenza. Shada ngidala. Uzothi ayazi lapha ngicebe ukudlula ifeni. Yazi uthola phana khona ifeni ngathi sefeni nje abathela ngalawa. Amen bazalwane. Ngiyakhuluma nje bazalwane. Ngiyakhuluma nje. Manje phela phana kubasokuza sisi bekhona imoto eziwu2. Phana phana imoto phaphana nje yabo. Nende so ngihlala yabo. Ngoba manje phela abane imali. Mali eningi. Bani bayithanda imali. Uzofuna kami mazi. Kami mazi komtakani. Futhi alinazo aphathe sonke zombili. Zale, can I bless you today? Amen. Can I bless you today? Amen. Go home. Never have sight. Okay, what's what you guys are not happy? What's something? What's the education? Thank you, Lord. As posições bazalwane siyabathi into zenza ngendlela ahlukile ngiwasingene emnikelweni ngiyaphosisaka sizongicela bafethu usemthandazeni kwazi ibizo lenkaathandaza abantu umthandazo wami ulula kakhulu and abafethu nanje bathi umthandaza vele nginikele ngabe sathi bazalwane sigaba sithandaza thandazile nje na asithandazile bazalwane can I bless you today? Amen. Can I bless you today? Amen. Hamsa sangat right. Thank you, Lord Jesus. Alam niyo bazalwane. Ngiyakhona umfana wami umfana futhi ngibona naye engitshela ukuthi siyasebenza. Uthola umsebenzi uthi umfundisi noma ngahluleke entweni eziningi zangishaya kodwa uNkulunkulu wenu nabazalwane lento wawusikhuluma kumele nezinyalo zakho sezingibheke setswana ya izinto yokuphoyisa ukuthi emaphoyiseni bayamthatha
ukuthi ke bangcwaba abantu ngathi umuntu ngaba imali enkosini magezana empilweni yakho kodwa i-communication yami naye ayibheke yaphuma nje nasitolo so ukuthi ke ngifundise hayi wona mfethu donathulayo ukuze ngibe ngoDisemba kodwa wenze namaphutha kodwa bengazi ukuthi inhliziyo yenu iyangithanda futhi bengazi ukuthi you are always praying for me what is on your side hamba wenze lokhu ukubizela wona amen bazalwane waye ngifuna ukusho ukuthi kwesinye isikhathi sesikhulume kanje lana sikhulume izinto ungathi kumele sengathi akwenzeki lutho wena ngifuna ukutshela ukuthi kukhona idamage eyenzeka kwaleni moya ongayiboniyo wena eyenzeka kunama-cracks kunemigodi evulekayo enzima kakhulu mangareceive manje makhuluma manje ukuthi in a long run uthi 3 years back ukuthi yo esingiyakhumbula ngelalana ngangireceive ngempela ngoba ngathi ukuthi le receiver uyakasiza ya receiver kodwa wena imphumela receiver bakho Oh yes. le receiver inamali zakho zona abe kuze abantu abakhulelwa kahle ubona sevumile ungathi konke izale inenyawo yahamba inemlomo yakhuluma inamali zakhe kodwa ivele emazweni ngoba amazwi spiritual I see those amazwi spiritual I see Amen. esikhonekta ngawo ukhuluma nje kanje usidamage kwalemoya uma ngowareceive wona ingena as a seed ingena as a seed. Thank you Lord Jesus. With the time I just want to address the finances of this ministry, the finances of this church. Jehovah, that's breaking up his wife. I believe we're going to do something. As the angel of the house, I think I need to speak to your family. I need to speak to your destiny. Ikhuluma nemnyango kwayivuleke. Khuluma nemnyango yaphakathi biphakathi. Iphakame phezulu kwezinto ezidla imbewu yakho. Sizakhuluma namhlanje njengomuntu kaNkulunkulu. Ukuthi into oyibamba ngesandla ingapheli esandleni. No. Akwazi kanjani. Yakhuluma namhlanje yakhuluma ngithi ongowakho kuphela kwena. Ongowakho ufune kuze kuthole. I allocate you today. Njengamanje njengavumile nje ngithi ngikhuluma ne-west, ngikhuluma ne-east, ngikhuluma ne-south, ngikhuluma ne-north. Uba ikulokhethe la ukhona ikufumana ikuthola ikufumana. Ngiyakhuluma njengamanje ngikhuluma nezinto nayo yonke into efika izodla etafuleni lakho. Athi umuntu udela itafula kufike omunye ongamenywanga. Umhlonyeli waphuma wayohlonyela. Wathi sahlonyela ebusuku eselele kwafika nesitha safika sahlonyela naso. Uyazi ukuthi uyahlonyela iyenze ufike isitha naso sizohlonyela into ongayihlonyelanga wena. Yabona wena uNkulunkulu uyayazi inhliziyo yakho. Uyamthanda uNkulunkulu futhi uyathanda ukunikela futhi uyathanda uNkulunkulu futhi yonke into uyenzela uNkulunkulu kodwa kukhona izinto ezifika ungazibizanga sifike ebusuku zizotshala nazo bese kukhulukhula likhule kanye nembewu kaNkulunkulu. Okay, namhlanje ngime as an angel of the house. Uthi uNkulunkulu ngiyeke kukhule kodwa siyenze isikhathi sesivuno. Lo vulayo uyakwazi ukuthi ahambe impishini imbewu nalokho siyenze imbewu. So ngibiza the angel that I'm working with. I'm calling the angel that are assigned in my life. The angel of prosperity to go ziye kuma finances akho. Ngikhuluma nengelosi enginikezwe zona engihamba nazo uba ziye kuma finances akho zifike zivule umnyango.
Ngiyazibona ngamehla kamoya njengamanje sivula inyama. Ngiyazibona zikhahlela izinto. Ngiyabona zivula. Ngiyazibona zivula. Manje. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Bonke abadliwesikhona. We are picking. We are multiplying. We are controlling. Ubuya upinda pidi. Ema shato sana. Ema sana. In the name of Jesus. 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 You come. You spirit of poverty. Where was stagnation? You spirit of stagnation. You spirit of poverty. I stand in my office. I stand in my office. Set your feet hands. Your place is under my feet. Now, in the name of Jesus, I come against you. In the name of Jesus. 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 Okay, Ivanagalichi. Asishono the declaration kusho maneno ubaba izandla zabo zombili uthi izandla zabo zibusisiwe baba ngiphatha ngezandla zabo kubusisiwe ngibusiswe ngena ngabosamphulo isibusiso sikaNkulunkulu siyakucebisa futhi asinezele usizo. Ngibusisiwe mina nenzalo yami ney'ngane zami okuhle nomusa kuyangilandela yonke imihla yokuphila kwami. Izizwe zomhlaba ziyakubona ukuthi ngibusisiwe zingesabi. Shezakazakho